Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, simbongeke sisonke, simdumise ukuthi siyakwazi ukuhlangana namhlanje siphuma kwimpela sonto ebikade ibhizi kakhulu ngakolwami uhlangothi, ibhizi ngendlela eyisimangaliso. Neviki nje kimina libhizi ngendlela eyisimangaliso. Ama-messages enu ufuna ngintshente azoza kini very slowly ngendlela engibhizi ngayo kuleli sonto. Abantu abafanele bafone isikhathi okufanele ngisithole nenkosi ukuba silungiselele inkonzo imvuselelo yaseGauteng, ngoba phela ngoLwesihlanu umuntu uzobe esendleleni ehamba eya eGauteng. So kusho ukuthi ngidinga zona lezi iy'nsuku. Ngeke-ke nani nginivimbe ngithi yekani ukuthumela ngoba nakho kuxakeke mina. Sizompintsha nje sibone ukuthi kwenzakalani, sibone sihlanganise. Ngifike la kufikeka khona ku-WhatsApp, la ngafikekanga ngakhona seniyongixolela bafowethu, ngoba nange-weekend ezayo ngoLwesihlanu lwakhona umuntu uyobe drive ebheke eNhlazatshe ngokugcinwa inkosi. Zonke lezi zinto zizokwenzeka uma uNkulunkulu evuma. So-ke kusho ukuthi la masonto-ke ngiqakekile kakhulu. Ama-messages enu azoba very slow, angawuthatha no-3 days impendulo ungayitholile. So-ke ngibekezeleleni nje-ke, ngibhizi kakhulu ngendlela emangalisayo, kodwa kuNkulunkulu siyamethemba. Ukuthi uma uyibona imessage yakho ukuthi ayijahekile kakhulu, hhayi ilethe yona, nginqaba ukuthi uyilethe. Thatha nje nawe isinqumo, kodwa wazi ukuthi izinto azizushesha ngendlela esingafisa ngayo. Ngicela ukuthi-ke siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu nangawo lo mzuzu uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngothando sithande ngalo kuze kube manje. Siyakubonga ngenkonzo yayizolo entabeni. Siyakubonga ngenkonzo yangomgqibelo entunjambili. Sikunikeza udumo ukuthi abantwana bakho abebeye khona baphephile bonke. Ngibonga namabhrentshi asisapotayo Nkosi lapho sikhona ayafika. Siyabonga ngendlela emangalisayo. Siyakubonga Nkosi, akekho ufana nawe, akekho njengawe. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi. Qhubeka uNkulunkulu wami onomusa, ngoba lo msebenzi ungowakho akusiwona owami. Babusise bonke abawuxhasayo, babusise bonke Nkosi ababonakalisa ukuthi mawuphumelele, nabasithwele ngemkhuleko. Babusise uNkulunkulu wami, bonke uyabazi, bawuthola umvuzo ekhaya ezulwini. Yiba nathi-ke Nkosi kule nkonzo, moya oyingcwele, moya weqiniso, khuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, kakhulu siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Baba uNsibanda uyakubingelela. Ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Sifunda-ke ngezwi amaHubo chapter 15 from verse 1 to verse 5. Kufundeka-ke kanje: Jehova, ngubani oyohlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse number 4, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokuza kumlimaza, nokhanga laphula izwi lakhe, ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayukuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siseku-verse 4-ke, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya. Sibhizi sibheka abantu abanengekayo kuNkulunkulu. Iyodwa into eyenza umuntu anengeke kuNkulunkulu isono. Isono senza unengeke kuNkulunkulu. Ingakho enginika ivangeli elihlukanisa umuntu nesono. Siyahlukana nesono, totally uhlukane naso.
kungabikho futhi intambo ekuxhumanisa naso, ngoba uyahamba uyobuyisana nabantu ubudla nabizono, uyoxolisa kubantu ebenihlangene nabo ezonweni. Ufonqa isigqoko uthi hawu sibanibani ngiyaxolisa, besenza u-1 2 no-3 nawe awulungile. Sibanibani siyaxolisa, sishayelana ugwayi nawe saze sayofika ocansini, ngiyaxolisa. Uye nje kubona, uye kubona. Sikhonza uNkulunkulu obonayo-ke nowaziyo. Uyabazi asebashona, uyazi futhi ongeke ukwazi ukubabona ngoba ebona indlela eniqhelelene ngayo. Wena labo okwazi ukubabona buyisana nabo. Sikhuluma-ke ngabantu abayisinengiso. Uthi uvesi 4, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Uyabazisa yini abamesabayo uNkulunkulu? Noma nawe uhlangana nezitha nibahlebe, uhlebe umfundisi, uhlebe umama umfundisi, uhlebe loya mzalwane othandaziswa njalo ebandleni, uhlebe loya osekomitini lebandla, uthi obani baphakeme, obani bawukuthi ngoba ufuna kuyongena wena noma ngoba wena unomona. uNkulunkulu akamfuni umuntu onjalo. Indawo yakhe ayikho ezulwini umuntu ofana naloyo. Sizobuka-ke Izaga chapter 12 verse 22. Sikhuluma ngani? Ngokunengeka. Lithi izwi leNkosi, izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova, kepha benza iqiniso bayintokozo yakhe. Izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova. Mhlawumbe uyaphenduleka. Kunezinto ozama ukuzenza ziphumelele. Kunezinto ozama ukuzihlanganisa zihlangane. Usubonile-ke namhlanje ukuthi ingoba unamanga. Lokho kwenza ube isinengiso kuNkulunkulu. Lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu angakusizi kube nezinto zakhe ezenzakala ngoba unamanga. Yeka amanga. Usivume isono samanga. Ubuyele kubantu abakhohlisayo uyobatshela ukuthi waqamba amanga. Khona la manga lawa engeke ngihlale uNkulunkulu angikhumbuze ngiwakhode. Uyazini ukuthi ukusupporta ibhola, ngisho ibhola lele professional, kuyisono phambi kaNkulunkulu na? Uyakwazi lokho ukuthi kuyisono. Ngokusupporta ibhola khona lithi mayidliwa iqembu lakhe angadli ngisho ukudla, kodwa uyahluleka ukufasta, afastele ukuhlangana noNkulunkulu, kodwa uyafasta afastele ukuthi iqembu lakhe lidliwe abe ibhubesi ekhaya. Uyazini ukuthi uma uye estadium kulabo abaya estadium ngenxa yokuhlala eceleni noma uhlezi phakathi nendawo awuboni uline we-offside. Uma ureferee judge offside uyathukwa. Mhlambe nawe usakwamthuka nje ureferee. Uyathukwa. Uthi uma usufika ekhaya ubona islow motion ubona ukuthi wena unephutha ngempela bekuyi-offside. Yabona lento ukuthi ifakane elingweni. Uma usestadium uyobuka ibhola kubhenywa insangu. Phela ngikhuluma ngento engiyaziyo mina, ngangilibuka ibhola ngililandela ngilithanda. Kubhenywa insangu. Ufana noyibhemayo nawe uma beyikhafula bela eduze kwakho. Kwesikhathi uphuma usunuka yona, fika ekhaya unuka insangu engathi ubuyibhema kanti cha ubuhlezi nababhemayo. Kwakhala u-Isaya ngelinye ilanga wathi mayekimi inkosi engindebe ezingcolile ngoba ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe ezingcolile. Ukuhlala enkundleni yabaklolodayo kukwenza ungcole. So nje ukuya estadium yobuka ibhola kuyakungcolisa. Kuyakungcolisa. Sidlule lapho. Sibuka ama-emblem amaqembu. Khona amaqembu e-emblem yamo awusathane nje amadimoni nje hlezi. Wena usapota amadimoni phela ngoba usapota uphawu lwawo oluwuphawu lwalelo qembu. Uzulwenze nawe lolo luphawu ngezandla zakho noma ngeminwe yakho. Wenza uphawu ugcwalisa ukuthi amadimoni ayinkosi yakho, wenza impawu zamadimoni. Mina ngikhuluma ngebhola. Bese kufika lo eniphikisana naye niyazana. Athi omunye hayi sizonishaya. Ngeke sinishaya ngesigwesi, sizonishaya ngo-1-0 nje thina. Futhi usibanibani ozokora. Ngibuza ukuthi uma usuwaqambile lawo manga engasakoranga lo sibanibani.
mhlambe niwine ngawu-1-0 kodwa akukoranga ukuthi umuntu uzokora, uyabuyela yini emva uyoxolisa. Mhlambe ningawini nidliwe, uyabuyela yini kubantu othe wena nizowina anangabe nisawina. Yabona uqamba amanga lithi iBhayibheli izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova. Yikho izinto zakho zingahlangani zingalungi, waqamba amanga ngeqembu lakho lebhola. Waqamba amanga ngeqembu lakho lepolitiki wathi lona elizowina ukhetho oluthize alangawina. Ngoba ugcina ungasenaso isikhathi sokuthi uma inkosi ivuma ezami zizodlula zenishaye. Kwakona lokho liphatha ngezwe uyofaka inkosi emidlalweni kanti kuyadlalwa la ngoba siyakholwa serious. Awuyibuke kaningi lento yakho yokusupport ibhola. Ubuka amanga wakhulumile. Ubuke imizindlo izindlile. Mhlawumbe ukhomente omunye egroundini ujika iqembu lakho yalidribula. Yazi ngathi ubani bangamhlaba khona ezophuma. Yazi makungahlatshwa nje usibani sizophuma thina siwini. Language ekhulunywayo le. Umfisela okubi ufuna hlatshwe, ufuna limala omunye umntwana. Uzongena kuliphi izulu. Mhlambe kuhlatshwe weqembu lakho alimale. Usukhipha inhlambo uthuka lo mlimazile. Kuyadlalwa nje lapha. Yingakho kufanele uhlukane nokusupport iqembu lebhola. Ngoba kukufaka ezinkingeni ezingadingekile, kukufaka ezonweni ezingenasidingo. Baphika igoli lethu laba. Baliphikile. Kanti mhlawumbe ureferee was right nge-offside. Ujabule ukuthi niwinile, ujabule lithi niwine ngobugebengu, mhlawumbe ureferee was wrong. Ebona lonto le, ibhola, ngikhuluma ngebhola, elikwenza ube njani? Ube isinengiso kuNkulunkulu ngoba ukhuluma amanga. Lithi izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Khumbula phela indodana yothando lwakhe indlela neqiniso nokuphila. So abenza iqiniso bayintokozo kaJehova. Kodwa abakhuluma amanga bayisinengiso kuJehova. Baba uMkhize engisanda ukunifakela yena, nizwile esho ethi ibhola liyadlalwa ngale. Liwumlilo namapala akhona noreferee ukhona ufuma efutha impempe yakhe ufutha amalanga bomlilo. Yalibona ibhola lenkinga kodwa. Mina wangisiza uNkulunkulu kade ngaliyeka. Emva kokwazi ngivuleka amehlo, ngivula wakho ke namhlanje. Abanye balabafana, ayibonke abanye balabafana babehambile bekhempa balalana bodwa. Ngoba abanye abavunyelwe ukuhamba nanentombi. Uyabasupporta wena? Supporta abantu abagay? Ubasupportelani? Ubasupportelani? Ngoba uthanda ibhola nje. Yazibona nje esihogweni wena ngebhola. Sikiyeke nje konke okunye okwenzile wakona uya esihogweni ngebhola. So-ke ibhola liqambisana amanga. Ibhola lenza uzonde. Uzonde ingane yabantu edlale kahle lapha yanahlulwa. Ayazi nakwazi ukuthi iyazondwa. Kanti laba ebawinisile bayayithanda. Yini kangaka? Yini kangaka? Sozulala ungadlili ngoba iqembu lakho lishayiwe. Yini kangaka? Yeka amanga. Abawakhulumayo bayisinengiso kuJehova. Mbona izinto zakho zingalungi, izinto zakho zingakhanyi, izinto zakho zingahlangani ngoba uyisinengiso kuJehova. Uqamba amanga. Mokukhulunywa indaba uyayihlobisa, uzigaxa endabeni ongezona ezakho. Unamanga. Hlukana namanga. Thenga iqiniso ungathengisi ngalo. uNkulunkulu uzokusiza. Uhlale kuye ungasuki. Nomoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Sikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo. Sikhuluma ngoNkulunkulu oyikho konke kuthina. Ubungethande lo nkulunkulu abe yikho konke kuwe nawe na? Hlukana nezinto ezingalungile. Hlukana nokungcola. Izindebe zamanga zisinengiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo. Abenzani? Iqiniso. So zihamba kanjalo ke indaba ngokudinwa inkosi. Ngokudinwa inkosi sizobuka incwadi kaDeuteronomy
Deuteronomy ngokudinwa inkosi zoba incwadi kaDeuteronomy chapter 7 ngokuqhubeka kwesikhathi. Mhlawumbe nje asithi kusasa uNkulunkulu mayizivumela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, muhle, akekho ufana naye, akekho njengaye. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu siyakubonga-ke Nkosi nangalomzuzu nangalesi sikhathi siyabonga. Akekho uNkulunkulu ufana nawe nonjengawe. Busisa-ke le nkonzo basize abantu ezindaweni zonke bazi ukuthi umuntu okhuluma amanga uyisinengiso. Izinto zakhe azilunga zihlangane kanti ngoba uyisinengiso emehlweni awo. Thina-ke siyambuka oyisinengiso ngokuza kumenyanya, kepha bese siyabazisa balesaba igama lakho. Siyabonga-ke uNkulunkulu wami nomusa, udumo lonke lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande useyavalelisa. Ngiyabonga kakhulu. Bangcwele siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nani. Ngiphinde ngikhumbuze, ungathumeli, ungamniki umuntu ilink ngingakakuphenduli mina ukuthi ngingakakunikile isibusiso engisinikeza abantu abathumela abantu. Ungamthumeleli umuntu ilink ngoba imini engi-authorizayo. Mangibona kuvela ilink edinga u-authorizwa ingenalo igama, inenamba yodwa, ngiyayirejecta. Reject. Kufanele kuvele ilink efuna u-authorizwe negama nesibongo, usuke seyivuwe mina-ke loyo. Ake sibambisaneni bafowethu. Yekani uvele ninikeze abantu amalinki. Umbuka ngasekulula nje. Thumela umuntu umbhale ngikuze ngikwazi ukumsave, bese ngikuthumelela ilink ukuthi unaye enye akusho lutho. Bese uyamthumelela ilink, mayiseqhamuka ngizom-authorize. uJesu Kristu inkosi. Nibe nosuku oluhle baba uNsibande, ndiyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya.